sinesathela ngisho umuntu ibandla labapostoli silidinga njengembuzo yomsebenzi ukuthi wherever labapostoli behlangana khona uma ningibona you need to danke baba ngisengivala umsakazi uke wavela uDr Khehlelezi laphana kuthiwa akondli le yantu yes affecture kwi ladies house kuthiwa akondli le ngoma ethenda uyitrend ethi akondli usihlalo wabela bendabuko uDokotela uKhehlelezi eziqembu siminaye sesimbuzile wazophendula ukuthi kungane engondli wasibeka izizathu sakhe ukuthi baze bamisa ngisho enkantolo uma wengane khona bengamphethe kahle wamqola imali of 420,000 wamisa enkantolo yathi inkantolo akasho ukuthi wayishonisa phi le mali. Radike isikhathi sethu ke masi kanje sikusona ke isigaba sethu sesibili salo ke uhlelo lwezindaba zomphakathi. Mina nawe ke mlaleli sithembisene na kanjani ukuthi uma sifinyelela kusona ke isigaba sethu sesibili sokwamukela ke umhlonishwa uBreakdown udume kakhulu ngelokuthi ke uyasebenza Breakdown ke umfuka amathenjwa oyiphi ARO yalo ke iqembu umkhonto wesizwe kuzwe lonke. Phambilini ngiyazi ke ukuthi sike sabanayo ke igebegeme negaba ezahlukahlukene ke sibheka kabanzi ke ukwenzakala kwipolitiki esifundazwe iKwaZulu Natal. Namhlanje ke sizokwazi ukuthi sixoxisane naye esengomunye wabaseyinhlakeni zalo ke iqembu kuzwe lonke. Hlonishwa sithi uba sibingelele sikwamukele kulona ke uhlelo. Jabulelwa mfoko yama ababukeli abalaleli emakhaya abaphathi station oproducer content wonke ngondlela oproducer wakhona siyabingelela ehlelweni zonke zomsakazo siyabingelela. Kwindoda kakhulu ke mhlonishwa ukuthi sikanye nawe ngesikhathini sethu samanje. Phambilini mhlonishwa kuyiqiniso sigina kuhloniza ukuthi besiyayisibe kanye nawe uyi-commentator ke ebhekelele ke ipolitiki yaseNingizimu Afrika particular kwaZulu Natal. Siyakuthola ke njengamanje ukuthi ke ngenxa yama levels usukhuphukile ke waya ke waba ke iPRO. Mhlawumbe ke umlaleli esekhaya kuze sizocathula sambe kanye nawe umuntu uma eyiPRO kuzwe lonke eqembini lezombusazwe kusuke kuyimapha ama responsibilities asuke ebhekene nawo. Msakazi wami umuntu akaqale abonge aphinde futhi anconcoze kusebenzeni kwentokozo 101.2 FM lapha eMlazi. Umuntu akasho ukuthi okuyama wathola ingcingo kulomsakazo esawumuntu nje phathele ebantwini lomsakazo kodwa akwazi ukubona ikhono esasinalo ukuxhumana nomphakathi. Intokozo FM yona yasikwazi uidentify amongst in the crowd. Mhlambe futhi asisho ukuthi ukubizwa intokozo FM iBMK production izindaba news benizenza like ama podcast wonke kwenza ukuthi umuntu abantu abakhulu bambone ukuthi lo muntu uhlobo luni kwenzakalani. So asibonga ngaphakathi endlini zomsakazo abaphathi bonke nani nje ngeso lino ke if you are an eagle it is easy to identify another eagle even if it's flocking with a chicken because there was a lion kwintokozo FM. The lion was able to identify another lion ehleze sibayeni kanye nezimvu inga understand ipower yayo as a lion. Ngiyabonga kakhulu baphathi station akubasakazi no producer into enayenza kumina ngiyanconcoza kakhulu zube manje ngalesa sikhathi kwakuyini nebeni ethi value kumina kodwa manje uma sengena emsakazweni sekuyimina ethi value emsopho sengena with a higher and a national portfolio I submit. Siyabonga kakhulu umhlonishwa umlaleli ke kwintokozo enkulu kakhulu ukuthi ke esikhathini samanje ngiyaqiniseka ukuthi ke uma sisebenza neBMK uju production siyayisibekela imigomo ukuthi singaba labo bantu ke abahlwaya ke ikhono leli elikwazi ke ukuthi ke livelele ke emphakathini. Asibheke ke ukuthi ke njengamanje sesikhuluma nawe siyiPRO yeqembu umkhonto wesizwe kuzwe lonke imapha ama responsibility abathe bawa identify babona ukuthi alungele ukuthi ubhekane nawo. Umsebenzi wami ke msakazi ukuthi ke ngibe ubuso beqembu kwezenkolo. Okay. Ubuso uma ngabe iqembu liyakwashembe umuntu okumele understand inkolo yamaNazaretha kuna wonke umuntu ayipresent umkhonto wesizwe kumaNazaretha njengeqembu yimina. Umuntu okumele bangabe kuthatha iqembu lisa kubapostoli umuntu ofana afika present iqembu kubapostoli yimina. Uma kufanele ukuthatha umkhonto wesizwe yiswe eMaromeni umuntu okumele abe na understanding ne research yamaRoma nokuhlonishwa kwenkolo zonke ekhona eNingizimu Afrika including nabelaphi bendabuko umuntu onenkolo ethize akholwa kuyona nealtar aguqa kulona kumele lo muntu lo ngemenze mina azizwe esekhaya uma esemkhontweni wesizwe engazizwe exwasekile amaSulumane labo ongizwe eqala mangikhuluma ngiyawazi ukukhuluma nelimi zamaSulumane assalamu alaykum wa rahmatullahi okusho ukwazi ukuthi uyawazi ukuxhumana nezinye izinkolo mina ngokwami
nami la ngimkhona angivunyelwe ukubiza igama lenkolo engaphansi kwayo, kodwa kumele ngibe inkolo yeqembu bese zonke inkolo zizizwa zefukamelekile ngaphansi kweqembu lomkhonto wesizwe. Ngithunywe lo msebenzi ukuba ubuso nokuba umnxenxeli nokuba umnxuseli weqembu kuzo zonke inhlelo namaseke nezisekelo zezenkolo ekhona eNingizimu Afrika, nabantu abafisa ukukholwa kumkhonto wesizwe bazi yonke inkolo kumkhonto wesizwe yamukelekile. Right-ke sinake umhlonishwa uMathenjwa uBreakdown ongomunye ke wabaholi baloke iqembu umkhonto wesizwe ophikweni la khona ke libhekelele kakhulu ke uhlangothi lwezenkolo njengoba iPRO liyalo ke iqembu. Asibheke ke umhlonishwa ukuthi uma sihlanganisa iqembu lomkhonto wesizwe phansi kanjalo ke nazo ezenkolo kuxhumana kanjani? Kade ngisho namanje ukuthi umkhonto wesizwe sekuyiqembu elakhelwe phezulu kwesisekelo sabaprofeti kanye nabapostoli. Ubaba uNxamalala into aseyenzile ufuna uzingela ivoti lamakholo. Okay. Njengamanje siphuma umkhankaso wokuzingela ivoti lamakholo. So nje uma ngabe uyasonta la ukhona ufana umuzi ukuthi iqembu lamakholwa yiliphi likhona lingeseke selizingela ukuthiwa iATM esazama ukuthi buyise ekhaya ngoba linamakholwa ngoba amakholwa awu 80% eSouth Africa abantu abakholwayo. So uma ngaze uthola abantu abayisontweni every Sunday bakholwa ukuthi umkhonto wesizwe iqembu lawo ngabe selibinile ukhetho nge2/3 majority. So nje itarget yethu amakholwa. So we are pointing abafundisi ehlalweni ezinkulu njengoba uNational Chairperson omusha kuumpostoli umxolisi phakathi ozalwa uChief Apostle omdala ubaba uSiqu David phakathi uSD phakathi owayekade umpostoli ogcina abapostoli besahlangene. Musa eMgababa kunebandla elikhulu eMgababa elakhiwa abapostoli kuthiwa SD phakathi hall. Umpostoli phakathi uyena kade umpostoli omkhulu umpostoli ogcina abapostoli beyibandla lelodwa. Kade lilodwa ibandla labapostoli eSouth Africa bengahlukene phakathi. Ngeke old nenye. Umpostoli phakathi ke uyena wakugcina waba umpostoli ozala lo hleli njengamanje. Sithi ke umpostoli phakathi uphethe isimboli kaMoya Engcwele, uphethe isimboli yeunity yokunify nento eseyihlakazekile nabantu sebeqembukile uzounify kwasana. Unogcobo lopostoli lokuzalwa from esibelethweni okuzalwa umpostoli owadlula emhlabeni ogcina under iunity yabapostoli. So sithi umkhonto wesizwe noma ngabe imuphi umpostoli okhona uma ngabe nje icabanga ukuthi kwenzakalani simtshela ukuthi iqembu lomkhonto wesizwe libuyise umpostoli omdala lathatha ingane yakhe lazoyinikeza iplatform ukuthi izolida. So mana umpostoli uSD phakathi indodana yakhe isiwusihlalo wezolonke umkhonto wesizwe engaphansi kogcobo labapostoli. So nje that's how umkhonto sitheke amakholwa serious. That is how we are serious about abantu abasontayo. Sisathela ngisho umuntu ibandla labapostoli silidinga njengembuzo yomsebenzi ukuthi wherever labapostoli behlangana khona manje ngibona you need to danke baba. Uma bekubona bathi danke asibheke ke mhlonishwa ukuthi uma nikhuluma ngelo ukuthi ke bonke ke abantu abangabazalwane nimisele ngokuthi babe ingxenye efola ngaphansi kwezimiso zeqembu umkhonto wesizwe phansi njengoba wenza umzekelo engalo ke iqembu labo ke abapostoli. Asibheke ke ukuthi uma nithi niyafika ni umkhonto wesizwe nanti ibandla lingelabantu bokufika thino lwenuvo emabandleni aholwa abantu bokufika. Msakazo ngomthethosisekelo waseNingizimu Afrika uthi ke abantu okumele bangena ngenhloso yokuzowenza ibhizinisi ukuzosebenza noma ukuzofunda eNingizimu Afrika ngomthethosisekelo. Asikho ke esinye isizathu sokungena ezweni ngaphandle kwalezi zintathu nesokuvakasha. So musu uzovula ibandla ke sikuthanda ukudida kakhulu catha kokho kumthethosisekelo. So we cannot be discussing into engekho emthethweni. So siyenze bese emthethweni. So there's no reason to discuss that. Ayikho emthethweni usisekelo waseNingizimu Afrika. Ayekho umuntu ovukela ukuphuma kwelinye izovula ibandla kwelinye izwe akukho umthethosisekelo. Akukho ngaphansi komthethosisekelo imizozo ingamashumi nesithupha nobekushaya lona ke ihora lesikhombisa kona komsakazo weNtokozo FM. Babusana kuvulela ke umsakazo sinake iPRO yeqembu umkhonto wesizwe phansi nothi nje kuphela kweregion nothi KwaZulu Natal but eNingizimu Afrika yonkana umhlonishwa uBreakdown ke umfuka Mathenjwa bamaziyo bayamteketise bathi ke uyasebenza Breakdown sibheke ukhethweni ke mfuka Mathenjwa siyazi kahle emhlophe ukuthi njengamanje kukhona ukuthi ke kube nezimo zokukhethwa kwalabo abalangazelele nabalungeleke ukuthi bangenele ukhetho njengama council. Mhlambe ke luthini olwakho uvu njenge public relations officer ngoba kwezinye igameko uyawuthole la khona kuba khona ukuhlala kwemhlangano emphakathini bese kuba nokujijelana ngezihlalo.
Msakazi wami ngizorecap kuwena because the last time we had an interview with Izindaba News. Yes. Sa discuss ukuthi sifisa ukuthi kukhethwe kanjani. Yes. Lento esayikhuluma lapha yayingekho kumthetho sisekelo, engekho documented. Kuthe makubuya ama guidelines asho the same thing that we said. Yes. So that is how powerful we are nama platforms ethu, and if umucheka nale podcast ewayenza ngalesikhathi ama numbers akho indlela amakhulu ngakhona. Should khona abantu abakhulu abayibona lento esesho lapha. Influence esinqumeni sokuthi iqembu umkhonto wesizwe phansi uma lenza okwalo ngaphakathi libuyekeze ukuthi sibonile kwezindaba news sabona ku breakdown asimthatha breakdown abe iPRO eyalo ke iqembu bese implementa lokho ayo kade kuveza kwezindaba news. Lokho esikuvezile ngasikubuyise sikurecap manje ukuthi kuhambe kanjani. Yes. Sasithe umphakathi abakhethe ama candidate ngalendlela esasichaze ukuthi abantu abakhotha ubani ozohamba na majority. Nansi into eyenzekile emjabulelo. Yes. Bekuvele kufika umjabulelwa enemali okhokhela iveni, enemathenda, noma enezitolo, noma enetavern. Avela odutshwala abize zonke lezi dakwa zendawo ngoba bekungangenwa ngamakhadi. Bekufuna umphakathi uzokhetha ikhansela lomphakathi. Yes. Bekuwina ke umuntu onama resources amaningi versus umuntu onama leadership qualities. Oh, okay. That's a problem esi-experience. Currently siyokhethweni nabantu bebenama resources. Abantu abangama 2 leaders abekhe babhoda bekhe egcotsheni. Abantu abangama 2 leaders basale bencela ithupha baze bafuna ukulwa baboycott iqembu bezama ukuthi lo muntu ongenile akekho right. Lo muntu ongenile uthengela abantu utshwala. Abegcola abantu baphume bonke bawugcwala ethaveni abantu bebelapha. Sibe ne problem enjalo. Kodwa mina as a leader la ngiphuma khona kuwa 21 eMlalazi. Ibikhona icandidate ebine capacity. Ikhona ube nezimoto eziningi. Wafika wawina okokuqala. Wawina abantu belandwe bengena bekhishwe endlini ngezimoto ehlula ucandidate ozovotelwa onama qualities ongena moto ozovotelwa izalukwazi ezafika igqoke into zakwashembe lezangazigqoka ukuthi izihamba ngenyawo mfowethu ezweni. Wathinteka umathi we sold our organization, we sold the movement to the highest bidder here. We wrote and sacela ukuthi bayivote lonkomfa leyo yikho emthethweni lokuvota ukuvotula asikho happy ngakho aqalwe phansi sathi basabhale usabhala ukuthi nje baviolate ama guidelines abalandelanga umgaqo seko sathi abayiqalise phansi beyiqalisa phansi inkomfa kwase kuba yimini okhipha imoto ngathi ke imoto azihambe ziyosupporta nanga umjabulelwa okade ngimubona ukuthi unama competent quality ongenawo ama resources akasona qualities leadership. Okwesibili nomphakathi owunqo abantu abamkhonto wesizwe ngqo lona ubuthe nje uvucu ozogcwalise wona abaliningi aphamzandla kwawina salusizo lahlala manje umuntu lona nje ukhanda i-deal maker unabantu abahamba nikela ngezimoto akhanda ama-deals nabo. No, we sold the what to the highest bidder here. We say reconcile that I'm going to invest to ensure that ingane zami mayikhula zithi ubaba walimele iqiniso ukuthi it's not about me loving position, it's about making sure that our community is getting the right and the deserving leader. I allocate my resources ke mina. I'm going to campaign. I'm going to mobilize and campaign to ensure that umholi lo engibona ngathi unama qualities alungile uya emerge as a good and a leader of the world. So ke ngiproud ngalokuthi akuwinanga ngakithi umuntu onezimoto eziningi. Kwawina umuntu ongenamoto, kwawina umuntu oyihluphekelayo unemployed ongasebenzi, umuntu osebenzela umphakathi ongena yonke imingcwabo yonke imizi kungekho door to door ohlala emkhandluni wenkosi nezinduna zenkosi understand ukusebenza komkhandlu. That person was image. So as a leadership advisor obekhona endaweni, I'm very proud ukuthi I defeated ama opportunist and make the leader emerge. If kwamanye amawathi benenze njalo nabona kune opportunist enemali enezimoto enenyama enemali kaTshwala befana ukuthi amalida ahlangana ndawo yodela uthini la kuzohamba iwadi yethu la osomathuba bawinile mfowethu. Osomathuba bawinile esikhathini sethu simasi kaJames uzisho umnomovo anobekushaya lona ke ihora lesikhombisa. Asibheke ke mfoka amathenjwa yokuthi siyazi ukuthi ezikhathini eziningi kuyaye kube negameko enyantisigazo mase sibheke kulona ke ukhetho lohulumeni basekhaya. Mumva nje kunesigameko esenzeke khona kwamashu lekuswelakala khona ukuthi ke umfoka Mpene uThusini ke uyithole esiba sisulu sokuthi kuyadlula emhlabeni. Mhlambe ke njeka nePRO yalo iqembu kuthini kwakho Phawula kwigameko la ukhona uthola ukuthi ugcine sekubanjwana ngezihluthu ngenxa yokubanga amandla esikhundla sokungenela ukhetho sokungenela umbango wokhetho lokuba ikhansela ngaphakathi eqembini lomkhonto wesizwe. No mfethu asisho ukuthi izenze njalo zikhona.
Njengoba kunodlame nje emateksini abantu abasuke besemateksini abasuke bangabodwa kukhona ofuna amandla ofuna ukuphuma ukukhipha abanye kungenena. Emsebenzini uyazi kushayana ngombhulelo kuyathakathwana kuyaloyana kuba ngekhudla into ekhona. Principal bahlele beshisela izikole bebulalana benza konke lokusuke kubangwa amandla. There's a fight for power. Emabandleni nje emasontweni nje yabangwa ikhundla. So bengaya kanjani kupolitiki? There's no umkhonto wesizwe was same. People were fighting for power. We cannot control every individual. We are in a collective organization. Khona zonke inhlobo zabantu kweqenjini. Asikwazi ukuthi thina bese sizenza ngcono ukuthi hayi abantu bethu. Cha abantu babantu. Abantu bafike benjengoba benjalo. So manje umuntu osuka la kubulawana khona ubulala abantu kodwa into engancoma enhle enzekile. Endaweni yakwaDabeka eClermont uComrade uJale. Akashonanga wadutshulwa. Wangashona uthe esesibhedlela. Umphakathi wavotela lesibhedlela ukuthi noma kuthiwa benifuna umbulala but siyamvotela uComrade uJale. Sithi angathi umsuka speed recovery lulama ukukhulu ukuphuthuma njengoba avotela esibhedlela ethutshuliwe wacishwa lahlelo umphefumulo kaNkulunkulu wamsindisa ngoba uthini no one can stop into uNkulunkulu asuke kuvulele yona. So noma bemfuna umthando usungafiki isandla sombaphumelelanga ugcine wa image bamkhetha umphakathi esibhedlela. Siyabonga umphakathi wakwaDabeka, siyabonga umphakathi waseClermont ukuvimba osomathuba nokuvimba abantu abathanda izinto. Ngiyasiyabonga umphakathi kwamashu isigameko sakhona sibala indaba kwabokufika noqoqo protection fee laba baqoqa imali kwabokufika lona behambe ekhipha evalisa abantu izitono so bekubanga lo mbango lo abantu bokufika bathi ke bafuna kuze kubeni nidayisa ngomzabalazo umuntu abantu bokufika abulala umuntu abantu bakithi ababulala abantu ngoba benzela ukuthola inzuzo kwabantu bokufika into ebhlungu leyenzekile siyayikhuza kakhulu musani bafowethu ukudayisa ngomzabalazo musani ukudayisa ngabantu bakini ngenxa ukuthi nifuna nokulala nidlile ngofuna ukusuthisa izisu zenu. Njengomuntu kowubuso balo ke iqembu umkhonto wesizwe public relations officer ngiyazi ke ukuthi leso ithinta ke ithanda ke ukuthi ikuthinte ngoba ungubuso balo ke iqembu abantu abaningi nabangaphakathi eqembini lomkhonto wesizwe banazo ke izimvo ezihlukahlukene ngodaba la kamuva likamongameli wezwe lokwenza ke inguquko kobuholi sabona ekudluza yena ke udokotela uJohn Hlophe njenge first deputy president yalo ke iqembu waqoka umnumzane uDuduzani wakaZuma oyindodana yakhe ngokuzalwa. Abantu abaningi bayihumusha kwelokuthi even uWalter Sisulu indodakazi yakhe uLindiwe Sisulu isemandleni. Babalake kuze kube ke babe baningi ukukhola kusekayo ukuthi akusiyona into entsha ukubonakala komholi weqembu ethatha emndenini wakhe ebeka umuntu emandleni. Mhlambe ke njenganomuntu okhona kulona ke iqembu samukele kanjani isinqumo sakhe kumnumzane uJacob Zuma? Msakazi nabalaleli emakhaya, into ebibhlungu ebizwa uPresident Zuma ukuthi bonke abantu abathembile they've let him down. Okay. Bonke abantu abathenge ungcamalala athembele kubona engakwazi babala ngamagama, they've let the president down. The reason why you see Bongo Secretary General Beshinjwa every day, because once they assume to take the office, immediately they begin to be captured. There are monies being sent to them. There are exchange of values, luxurious life being given to them, because Umkhonto is influential in the upcoming local government, will control the province of Omas Palabaning. Umkhonto will be winning with an outright majority, counting Itegu municipality with 74.6 billion. Uzobuphethe Umkhonto the next year. So you are about interest angakuphi city of Umhlathuze with the second biggest budget ilakwaZulu Natal. We will win with the outright majority with the city of choice Pietermaritzburg, the capital city, so with an outright majority. So onxibankulu also mathuba bafuna ukufaka imali uku-appoint mayor or deputy mayor ama-ESCOM members ukuze ba-influence ama-decision lawo masipala ukuthi amathenda amakhulu ayangaphi. Yangizwa msakazi. So ke into eyenzekile ukuthi ke bengasekho umuntu othembekile kubaba uNcamalala. Okay. Up until this point, uDuduzani Zuma bring the sole loyalty and trust and non-betrayal standing. Umuntu ozoba ongezu betray ubaba. We are now standing assured will never be sold to Umkhonto. Okwesibili, bengihlezi nesibuzo ukuthi uma ngafuza uma kokwenzakalana. I think now you have been answered.
ukuthi makufa umnomzane ke uJacob Zuma njengomongameli weqembu umkhonto wesizwe neformer state president sikhona indodana yakhe njengesekela lokuqala elikamongameli walo ke iqembu umkhonto wesizwe. Asivaleke mhlonishwa ngokubheka ukuthi sibheke ukhethweni lo uhulumeni basekhaya ukhetho la ngomhla ka4 kuyena ngoNovember kuona ke unyaka ka2026 la khona kuzobe kukhetho lokuqala kubonakala ke amaqembu maningi ngaphansi kwawo ke uhulumeni walo ke umbimbi. Mhlambe yini ngalindeleka kwiqembu umkhonto wesizwe party? Fellow South Africans, umkhonto wesizwe party usuwenza ubaba uZuma yena kuphela umdala njengamanje kwiNEC. Wase appointa uComrade Willis Mchunu as khona igama biza ngalo kwipresident laphana uya-eda collective presidents. Khona uba upresident Zuma, deputy president Duduzane Zuma, second deputy president bese ba ubaba lo Tony Engeni, the third person bese kuba uyena ubaba Willis Mchunu. So in the presidency bazuzo advisor, because why we presidency KwaZulu Natal contribute the highest number in umkhonto wesizwe. So the leader Willis Mchunu is the leader of the province. Every decision ends at KwaZulu Natal, it had to go straight to the presidency, because KwaZulu Natal is the center and the heart of umkhonto wesizwe party. So this is a form labantu abadala uDuduzane is a young to this presidency. With 42 years old currently is a young, so we're bringing the young blood to the table. Number 2, umkhonto wesizwe abantu abasha sibona nomvalo akadluli ku age of 40 usemncane kakhulu. We speak about obaba uthulani sivishongwe abaseparliament abantu abasebasha abamba phambili umkhonto wesizwe. I speak the likes of Noma Buthelezi abase ku National Assembly okuba sebantwana abancane. Kuningi abantu aba-youth eningi kwi-leadership yomkhonto wesizwe ivelele. uComrade Qiniso Cibane youth president aphinde abe-organize waseMpumalanga. Umkhonto wesizwe uyabhelivela kubantu abasha. Umkhonto wesizwe ilona qembu elibona linabantu abasha abaningi in the position of leadership. Even umcolisi phakathi ubhuti osemusha nje umjabulo kweyama akekho above 50. So akugila siphinde siqinisekise ke umlaleli umxolisi phakathi ungomunye wamadodana aphakathi webandla labaPostoli 12. Yes, elidala i-old. Yes. Kungakahlukaniswa ukuthi khona i12 ne13. Yes. Ay mfethu siyabonga kakhulu ke mhlambe ke sesiphetha ke wangempela ke sibheke ke ukuthi ezi umhlonishwa ubreakdown umfoka Mathenjwa zithini inhlelo zakho kusuka manje kuze kuyoshaya umhla ka4 kuyena kuNovember? Umlalazi subregion la ngivota khona ngakithi Umlalazi municipality siqala nje ngomgqibelo sizobe sine tournament bengithe ngifuna ukwenza isiteki sika 10,000 sika one day. Lo 10,000 thema ngubuka ngabona ingane edlala izophela same day ngawuthatha u10,000 ngathi no ngicela abadlale every week ama team of 4 every week 1,000 rand until kuzoba umhla ka31 October. So ke every week ngakithi eThondo Sport Ground kuzobe kunama tournament adlalwayo kuwin 1,000 ama team of 4 akuna joining fingane ziyadlala nje as a part of encouraging ama sport and recreation endaweni yangakithi. Will be the program of umkhonto wesizwe futhi ukuthi while izingane edlala ibhola we are mobilizing program and we inviting also amabhizinisi bendaba bazodayisa iphuzo ebandayo okama energy drink kube zodayisa amanzi amagunya amakota amaluze and stuff like that grounding. We encourage to empowerment of the local business. Okwesibili ngomgqibelo sizobe sise sibesika 24 eChesterville Hall samba no Dr Kehlelezi owusihlalo wabelaphi bendabuko. Kuthiwa ke angisezivala umsakazi uko wavela uDr Kehlelezi laphana kuthiwa akondli leyanto yes affecta ku ladies house kuthiwa akondli le ngoma etrenda uyitrend ethi akondli usihlalo wabelaphi bendabuko uDokotela uKehlelezi eziqembu siminaye sesimbuzile wazophendula ukuthi kungane engondli wasibeka izizathu sakhe ukuthi baze bamisa ngisho enkantolo uma wengane khona engamphethe kahle wamqola imali of 420,000 wamisa enkantolo yathi inkantolo akasho ukuthi wayishonisa le mali ekhathe ekuthiwa ayishonisa le mali wayesekuma wengane yathi inkantolo akangondli until ezaveza ukuthi lo 420,000 amqola wona uphi before aqala ukondla. So uma wengane usebenzisa social media platform uabuse into esiyamhlula ngisho enkantolo. So is the affirmative of character of usihlalo wabelaphi bendabuko uDr Kehlelezi what candidate was 60. So umkhonto wesizwe we are standing with Dr Kehlelezi sisay lento
ihlambalazwa kwakhe is a smear campaign, into yokuthi campaign organization osihlalo wethu we are standing with him firm. Lento ukuthi akodli ingamanga ufuna iproof celeze kuthina siyiqembu sevisezile kunama judgment asenkantolo uma bengane wamqola 420,000 yathi inkantolo until aveze ukuthi ushonise le mali uzoba sevunyelwa ukuthondle futhi. Yabonga umsakazi. Sibonga kakhulu mfethu, sibonga kakhulu ke nangethubo othe wasipha lona ke siwumsakazo Intokozo FM. Na kanjani siyathembisa sokwazi ke ukuthi siqhubeke sibe kanye naye. Esiqeda ke kuba naye ke uyena ke uPRO unational weqembu umkhonto wesizwe umhlonishwa ubreakdown ke abaningi bathi uyasebenza breakdown umfoka mathunjwa na kanjani ke sizokwazi ukuthi siqhubeke kanye naye. Igama ngimjabulelwa ngumondli ngingwakuyama ke sami sibongo umujove emuhle sangolekela umphefumulo ngizokwazi ke ukuthi ngibe kanye nawe ngingedwa nginaye ke amkelo wakaZulu i-content producer yalo ke uhlelo iBMK Uju production kunguyena ke i-digital marketer yalo ke uhlelo Fortune umfoka Thabethe okunguyena ke usuke esidesignela wonke ama post osukwabona. Mina igama ngomjabulelwa kweyama. Salut.